Buka. Ngiyayibona. Buka. Ngiyayibona imbuzi. Nangu. Ngizosifaka la lesithombe lezi. Oh, you must need to put the mbuzi. You must send us that picture. Ukuphi? Okay, ukuphi? No. Okay, ukuphi manje mfethu? Okwamanje ukuphi? Yini? Wenzani? Wenzani ezilungini? Ngicela ukuthi Ngicela mangifika lapho yonke into yami ibe seyiright yethu. Ngicela ungilethele zonke into zami. Ngicela imali yami eleyibhayi wena. Ngicela imali yami eleyibhayi. Yo bekushoda 1.8. Bekushoda 1.8 and amatekisi wathathe nge-account wami wena Njandini. Lalela sithando sami, lalela. Musu kufaka ama-account la. Akusindlela kulungisa. Marizolo Mpumi makhaya mbuzi mara uke makhaya. Kuzokuthuleke kanjani lapho? Uzolova. Beka lokho angafoni lona. Usibayisebenzile khona ngizoya na. Izolo. Yo. Let's put ngitshele ama phone call we do asibi now because usemakhaya ama network yahlupha siyatextana kuphela ku WhatsApp. Mfethu uyisebenzisile condom izolo? Uyisebenzisile condom izolo? Icondom uyisebenzisile izolo? Bazongitshela abantu oqashe nabo bazongitshela mina ngiyeza la bazongitshela ngitshela. Bazongitshela bomakhi bazongitshela bomakhelwane.